Makalela ngoJesu abanye bekalela ngonyama kuyona iMakhiwa TV sikhona lapha endaweni ekuthiwa iKuthangi Lounge ekhona lapha ke ngoMark Street lapha number 65 ekhona la edolobheni Friday sikhona nje khona siyafika njengamanje sizokhuluma la nomfowethu OMC lapha na ke uQhudesi sokhuluma naye khona la eKuthangi Lounge sacela ukuthi ke nje uhlale kanye nathi we mbukeli lapha ekhaya siyabonga kakhulu ake sigene ngaphakathi sibone ukuthi kwenzakalani nangu MC Fryhead ngabona uMM waseDan House yes unayo lapha khona eFryhead unkosi uMM waseDan House akushada uDeputy Mayor waseDan House yes wase emphekisa ngami uyaphekiseka futhi ngami kodwa mawuzongikhokhela okay wayese ephekisela uDeputy Mayor yes ngami yes kanti kulo mshado loyo kuzobe kukhona bani imeya okay Sfiso Mtshali umagalela ngoJesu abanye bagalela ngonyama kuMakhiwa TV kwingosi yethu sithi lapha na Inkundla Yolwazi namhlanje sikuphathele la uMC Qhudesi esinaye la kwiMakhiwa TV sikubingelele MC Qhudesi sawubona mfethu unjani siyaphila mfethu singezwa ku no ngiyaphila nami ngiphila njengosheleni Mophilo omdala noma lomusha no ilomusha baba ilomusha noma ngimdala mina kodwa ilomusha okay mfethu cha mina ngiphila njengalomdala ocwebezelayo lokuthiwa owempumelelo yes mfethu mfethu njengoba sikucelile nje la kwiMakhiwa TV sifisa ukwazi more and more about MC Qhudesi ukuthi esingene kuqala nje mhlambe ekwazini yena kuqala ngaphambi kokuthi siqhubeke nokunye ngoba kubalekile ukuthi umuntu uqala umazi kuqala bese wazi lezi zinto azenza uqala ukuthi ngabe ubani uMC Qhudesi uMC Qhudesi umfana nje owazalelwe eDumbe ngama 70s sengithe ukhula uzalelwe eDumbe yes so ngizalelwe eDumbe endaweni yaseGumedeni indawo nje semakhaya kodwa iseduze kwedolobha yes ngase ngiyofunda ke ePalafontein primary nje seduze kwakhona eGumedeni yes ngisuke khona ke ngase ngiyofunda ke njengamanje kubizwa ukuthiwa ugrade 8 ngufunde eKhansela uZulu High School okusetholakele khona eDumbe yes so ngoba ebengekho iqole ngasekhaya bo indawo semakhaya so bengihamba ngebhasi okay ngithe mase ngiqeda ke eKhansela uZulu kodwa ke nje ngithe ngisafunda eKhansela uZulu bengumuntu obuye aculeke esikoleni okay yabe ngicula nje nginokuyixoxela nje ngihlekiseke nabantu yabo mina bengazi ukuthi ke ngoba ngihlekisa nje by the way ngicomedian bona babethi ngiyahlanya yes ngiyasangana uyabo angishayiwe uyabo into kanjalo nje ngokukhonza ke ngikhonza eMaromeni okay iRoma eCatholika nje yes namhlanje ngizobe ngisenkonzweni engenawo ngo4 ngithe mase ngiqeda eKhansela uZulu ke ngase ngiyofunda eOngoye eUniversity of Zululand nakhona nga-applyanga ngoba ke ngumuntu okhonza eMaromeni kumuntu wakhona kalahlwa wakhe okay nisho ngathiwa intantane zikhona kodwa aziwahlulika amaroma yes ngase no nakhona ongoye ngingene ngoMarch cause kwase kupataniswa nje ukuthi umfana ephase kahle kanje angeke akwazi ukuhlala engafundi yes mangena kongoye ngangekwenza i-teaching kwathiwa ke nazi ifundo kodwa ke sekugcwele kwezinye nase esinye okuthiwa idrama okay yabo mawukhwele emakhaya ke awazi ukuthi yini idrama awungacela sengiyenza ke idrama ke lapho it was 1996 awuyavele angena idrama yavele yayimi empeni angizange ngikhethe yona idrama iyona idrama eyakhetha mina yes so sifundile ke nje ngaba nabangani ngaphakathi ngoba bengumuntu othanda ukuphanda uyabo imali nje bengithanda ngithe sengenza second year nomngane wami sathenga isnooker ngemali yokuregister yes sazi ukuthi izongena imali sibuye siregister ngempela kwabanjalo ke saca sesiregister end of February ngifunde ngafunda ngaze ngagraduate ngathola idegree ngo1998 ngaqhubeka futhi ngenza ihonors
Okay. Ngase by the way kune honors nje Okay. ukusho lokho abajwayele oMC ukuthi bebe nama honors. Yes, yes, yes. Ngase ngenza iHonors nakhona ngayiqeda ke. Thema ngayiqeda ke sangatholakala ispan. Ispan ngize ngasithola ngoye 2002. Yes. Ngaba uthisha ke ngiqala ukusebenza kamaphumulo. Okay. Ya ngaba uthisha wedrama ngifundisa ugrade 10 kuya ku. Owayo lento le lolu bizo lakho. Yes, namanje nje nguthisha wayidrama. Okay. Lokhu ba uMC ngikwenza ngama weekends. Okay. Nasebusuku. Okay. Yeah. So you Qhudesi loyo. Okay mfethu. Kushuthi la kwi drama kahle kahle lolu bizo lokuba MC lusukela nalapha kwi drama lusukela nasekuculeni. Laphana emazingeni aphansi. Ya nase high school bengibuye ngihlekise kuthiwa ke manginemcimbanyana nje kuthiwa sicela usiphathele. Yes. Nami kwakungijabulisa ke lokho noma ngangakhokhelwa. Uyabo abangani bami nje bethi hayi awusibambele la. Kwagcina esethi umunye aye ngizokufakela upetrol. Okay. Noma phela imoto angenayo ke kwakube imali yokugibela. Athi omunye naku u200 uthi mina ngigibele ngo400. Yes. Ukukhula mina kwakungijabulisa kakhulu nje ukuthi ngime phambi kwabantu. Kwaseqala ke bethi abanye hayi thina sizokukhokhela. Okay. Ngase ngiqala kanjalo ke nje. Okay mfethu. Yeah. Kodwa nje abantu abangiqashe kakhulu abantu bakhona khona lapha eFriday. Okay. Hayi bangiqasha kakhulu mfuqa amanga. Bese wayibantu baseDumbe. Yes. No masipala ke uyabona nje umasipala ongiqashe kakhulu umasipala waseDanhouse. Okay. Ngangiqala nqa ukuthi ngithi nguMC ngikhokhelwe imali efika ku40,000 rands into angayiqala nami. Yes. Yeah into angayijwayele. Ukuphatha nje uhlelo. Yeah ukuphatha uhlelo nje. Lika 40,000. No ngiyangizaka nje ukuthi ngithena iyafika ku40. Okay mfethu. So nje akusona odwa umasipala osukwangiqasha. NaseDumbe kumasipala wakhona abangiqasha baningi nje oMajuba oSpum Khabela bese kuba ke nawo Arsen Khaja. Okay. Yabangiqasha kakhulu. Ngiyababonga futhi. Yes, okay. Siyakuzwa butwami mhlambe sikunye singakubuza nje ukuthi ngabe ubani kahle kahle MC Qhudesi igama lakhe la ngempela nesibongo sakhe sangempela njengoba nalapha enkundleni zokuxhumana kudume nje MC Qhudesi. Yes, mhlambe zithini ingane lapha esikoleni mazi. No ingane, okay ya ingane. Yes. Engakwenza ngayifundisa ukuthi azingangibizi ngo Mr Mathi. Igama lami mina nguEmmanuel Bongumusa Mathi. Okay. EmaRomani ke vele phela wayewe negama uthi uEmmanuel okuyinkosi nathi. Yes. Ingane engiyifundisayo ngiyayigruma ekutheni zibone umuntu ezingamqasha mase eyikhulile. Okay. So ngiyangithi ezinye zazo azingibize ngo-MC Qhudesi yabo. Ngenze ukuthi zijwayele lento ukuthi okhona uzorelate nazo. Yeah, uzorelate ukuthi mase seyigraduate seyibuye eMavarsity nanga umuntu ongaba uMC wazo. So mina ngizakhela ama client ami khona e-high school uyabo. Okay. So ke kube into engiyenza kanjalo nje mina ngumuntu nje ophansi ngiyayithanda kakhulu iprivacy. By the way sengiganiwe ke futhi nginonkosikazi ngigwane ngo2019. Okay. Hayi sakubongela sizo MC abaningi abathathile ngoba basuke besa MC la endaweni bese baningi nosisi abababonayo enomu MC umphambi kwabantu uyazi ukuthi abantu besifazane bamthanda umuntu omphambi kwabantu kunomuntu ocashile. Yeah, uqinisile sengamfundisa inonkosikazi ukuthi abantu especially enhloko nabo kakhulu ama fans ami nabantu abangiqasha kakhulu yibona besifazane. So usiya understand. So into engenza ukuthi ngize ngishade ngangifunda impilo yami ngiyiqoqe. So cause le mpilo le industry nesikuyo ugcina usuvanze kakhulu uma ungenalo iphoyisa lakho. Okay, ligada. Yes, empeni mawuganiwe akufuneka kube nempempe. Akufune kube njalo nevuvuzela. Okay. Ivuvuzela ileba ngumsindo kakhulu. Lexosha. Wena ubokuphi? Nosibani bafube nempempanyana nje. Ezothi umkabateli wami akuhambi kahle. Yes. Awukwenze kahle lokho. Hayi ivuvuzela nje. Hey wena, hey hamba nalaba. Inkulu kuzola.
yakho uyabo yayivuvuzela ibanga isindo kakhulu ube nempempe nje yakho yes impempe emnandi impempe emnandi yes mfethu okunye nje mfethu usasho kuleyo ndaba ukuthi bo MC bonke abakhona eningizimu Afrika nasemhlabeni wonke jikelele sicela ukuthi nisike iphethini la kuyena lapha na ke umfo wamathi ukuthi niqoqe impilo zenu while ningo MC because o MC uyazi ukuthi cishe kufanafane no DJ cishe kufane futhi nabaculi because kuyinto eyodwa umkhakha nje odwa we entertainment mhlawumbe umunye umbuzo wami nginawo ukuthi sibuze ukuthi nayi MC Qhudesi events isizaleka kanjani ke manje ukuthi kube khona MC Qhudesi events isizaleka kanjani ke yona njengoba siyibona nje nayi futhi khona uyigqokile kushuthi iyaphila izaleke ngokuthi ngifuqa manga uqashwa bese ngiqashwa kakhulu yes kwale logo le ngathi ngihleleli nje wathi omunye umfana wasedumbe ubizwa ngothiwa uDJ Snandi wathi bhuti ngibona inkampani yakho ngokubona ukhula okay iHrotman bangibiza ngeHrotman iHrotman sengilenzele lokho okay angifuni uqamba manga angaze ngimkhokhele wathi uyangenzela nje for free yes ungibona ngikhula so naye uyigcina singisiza ke okay ngacela nami sengiphusha ngayo uma ngenza ama gig guide okay sengibuyela back ke futhi ke khona okunye kwakusho la indaba yokuthi uma usuganiwe kusizakala ngani uyenze ukuthi uMC uqashiwe maybe umasipala abakhokhela 25,000 yes leyo mali leyo uma ungaganiwe ungayihliphisa ngeviki hayi ngeviki ngosuku nje lo yes so uma kade uqashiwe noma phela kunkosikazi maku 25 ngibuye ngithi u20 yeah ngimele uthi u15 ngibuye ngithi u15 yes kodwa uyayethi lo u15 uma ucabanga singawenzani la endlini yes so kuye kube into emnandi le phapha mesa ethi angisho ukuthi ungayithengeli impahla ungamthengela uMC because mangithenga impahla ngithi mina angithengeli mina umuntu engimthengela kakhulu uMC uzoxabana nami ngoba uyena oma phambili ngoyifakile le mali kodwa ke mawuna le phoyisa lakho ilona elikusiza kakhulu ekutheni le mali noma uthi ngaba u10 ngaba u15 kunento enkulu kabe ningayenza endlini so nje sengibuyela back abagane o DJ abagane o MC and labantu asibagalile abathethi abasho ukuthi ubuye ebusuku ubuya nini as long as understand isile ukuthi uzoqala ukusebenza ngo6 uqeda ngesikhathi lesi awuzukubuya uzobuya ngakusasa as long as ucommunicate ile nayo yes ngiyacabanga ziyezwa nezinye insizwe ezikuyona ientertainment ukuthi kuthiwa gadwe khona soba namaphoyisa sigadayo noma sigijima elizokwazi ukuthi hayibo kungena icall lithi ngabe usukuphi manje mhlawumbe okunye ngifisa ukubuza mhlawumbe iMC Qhudesi events ngabe iregistiwe na no angifuni uqamba amanga ayika register ngizoyibeka izathu ngoba ngisebenzela uhulumeni nje singothisha futhi singayiholi imali enkulu uyabona nje ukukhuluma iqiniso le time ngalesikhathi ngisebenza eDan House bengenze inkampani kaSiso wami ngoba thina inkampani zethu uthi mawuthola umsebenzi kuthiwe wena usebenzela uhulumeni awukwazi ukuqashwa nakhona futhi imali esiholayo ayikwazi ukucover zonke lezi zidingo lezi sinazo so akufuna uqaba manga it is not registered but ngisebenza ngayo kodwa uma umuntu asengiqasha ngisebenzisa inkampani eregistered kungiyasisi wami ongikhonze kakhulu uNunumathe wasedumba hayi siyathokoza kakhulu sisi ukuthi ukwazi uthulekelele ngala ubhuti ukuthi while eqashwa ama department njengakahulumeni because ayidingi inkampani ukuthi be registered yes yabo nje njengo-arts and culture sokwangiqasha kwafuneka mase kufuna ukuthi ngifake invoice kwathiwa ayiwe baba engathi wena usebenzela yena uhulumeni so ey'ntweni kanjalo nje so ngashayeka lapho putam engingakusho futhi okunye ungidlulisa nje noma uthi ungangibuzanga engihlezi ngikusho especially kwamanye ama-artists ukuthi uma usuthola i-deposit njengami mina mawungiqasha usuku awulibambe ngaphandle kwedeposit i-date yakho nje kunosizo sengiqashe next year ngo-January 3 useyifake i-deposit ubhuti ongiqashe ngo-January 11 next year usenginezile i-deposit engangidlulisa nakwabanye o-DJ no MC no bani ukuthi uma usufakele i-deposit
ayidliwa ideposit ungakawenza umsebenzi. Okay. Cause inkinga ifika ibe la, what if ube ne problem noma unosifo ekhaya? Uswayidla leyo deposit leyo. Engabe iclient lakho uyalibulisela imali ulichazela isimo bese kuthola umunye umuntu. Okay. Ngabona nge-lockdown. Yeah. Sengidla ama-deposit abantu. Selivuleka izwe uma kusengiqashwa ama-data ayaclasha so usethi omunye ayibhuti uma usunenkinga ngicela ungibusele imali yami sengayidla lo mali leyo. Yes. Sengingakusho nje ayidliwe i-deposit. Okay. Siyazobo MC ayidliwa nani bo DJ maniqashiwe ningayidli i-deposit ngoba lokho kungcolisa ne reputation yakho emsebenzini wakho wenzayo. Njengamanje nje mfowakaNcanana ngifuna singene nginalo udaba olubalekile ukuthi wenza njani ukuze ube uMC o best of the best okwaziyo nanokuthi uhalelwe nabanye abantu ukuthi ubabambele imicimbi yabo. Okay. Okunye ke by the way mina I'm a comedian. Yes. Kodwa uma umuntu engiqasha esengiphene date wangifayela deposit. Yes. Kuye ukuthi if uma sekusele maybe u3 weeks bese ngifuna ukwazi more ngaye. Okay. Ukuze ngizoba relevant. Ave kunzima ukukhuma nomuntu noma ube uMC ube fune ngithole noma ngeba uMC kumuntu owuthisha kungabe ubusinessman abantu bama invoice yabo abantu bama quotation ukuze nama jokes ami umehamba ahambela kubantu entweni abazoyizwa. Ngiyangiqale lapho bese futhi ngibuza ngesizotha nakhona ngibuza ngipahluke ngithi umkhonyana ubusy ngani uyabo uyangithi ube busy ngani Monday to Friday angifuni uze kuvela ukuthi maybe yabo ngiyanguza ubusy ngani bese ke ngicheck ukuthi iaudience yakhe kungabantu abanjani. Ngabe abantu abahamba oTops uyabo abantu abasontayo bayayisebenza amanesi odokotela bese ke understand lapho because ukuthola ukuthi uqashwa abantu uqashwe izigwili nawe ufuna unyusa ama levels uyabo ube umuntu okhuma ngoCamspay you know ozimbali Fairmont uyabo nawe umuntu ukhuluma ngo Range Rover luMacLare kuya ngeaudience engikwenzayo ukuthi ngicheck ukuthi iaudience yami kungabantu abanjani bathanda kakhulu uMaskandi nami ngibe ibhinqa uyabo abantu abakholwe kakhulu ngithi DJ adlale ngithi nami wethembekile bese bayangena yeah but wami ngiyayizwa ichaza kamnandi okunye nje mhlambe engifisa ukwazi ukuthi kumsizaphi uMC indlela yokuyiphatha in public. Ushuthi kanjani indlela yokuyiphatha nje wakhe mhlambe mawukuthi mhlambe uyathinta mhlambe udla amanzi amponjwana angatholakali esebonakala assessment esingekho right mhlambe einkundleni zokuxhumana esekhuluma izinto ezihlambalazayo izinto enjalo kumsiza kanjani ukuthi ayiqoqe noma ekwenza lokho but awenze esithe. Ngiyacabanga angazi angifuni ukube ukuthi sengomuntu owaziwayo so khona kuba likhuni kithi lapha nathi singabantu singabantu kodwa ke kungisize kakhulu ekutheni evening commenter umuntu eposte something angisa comment noma kanjani uyabo kuyasiza nanazo lezi Tops nisho ngabe kuthiwa ngibuye ngiyithinte kodwa angivele ngiyiposte nje so kungisize kakhulu angisahlala noma kuthiwa ikuphi angisakhuluma ukuthiwa kanjani angisenzi noma kanjani so usuhlonipha le brand MC Qhudesi empela kubaleke ukuhlonipha ibrand uma usakhula engakusho kufana nokuthi uma usafuna umsebenzi ngeke uposte iHennis ngala uthi ingane yakhe ayinazi icathulo so kune contradiction lapho so angathi nje mina kungisize kakhulu sengomuntu oqoqekile nengukubhalayo ngokubhala sengicabangile you think before nengokusherayo ngikushera sengicabangile I don't share ukuthi kanjani nje kufana nokuthi nje ngihlekise ngomuntu othile I do make ama jokes but angikwazi nje ukuthi ngithi le meya ikhethwe kanjani ayangeni lapho mina kusinto yami leyo
ayizwakala mfethu mhlawumbe okunye nje esingakubheka kulomkhakha okuwona ukuthi ama achievement akho mhlawumbe sowatholile as MC not as Mr. Mase but as MC what is your achievement that you have achieved? Maningi kakhulu uyabona nje ngisaqashwa umasipala waseDanhauser nowaseDumbe ngakwazi ukushada ngo70% wemali yakhona. Okay. Babe ngikhokhela ngempela. Yes. Ngakwazi futhi nokufakela unkosikazi ikhishi. Okay. Yabo ikhishi phela amakhishi phela njengamanje asabizo o 110,000 120. So ngingasho ukuthi ngokuachievile nalokho. Yes. Nanokuthi ingane yami by the way ingane zami ngoba kunengane ezimbili zifunde ezigweni ezi right. Okay. Uyabo ngiyakwazi ukuyikhokhela. Yes. Ngemali yokuba MC. Yes. Ebo MC nezwa ke o MC abasebenzisa imali ngendlela ephilayo. Uyakwazi ukuthi ingane zakho uyayifundisa, uyakwazi ukuthi enzele umkakhe noma yena ayithandayo enhle angakhona ukuthi amenzele yona. Mhlambe from now MC Qhudesi in 5 years to come uyibona ekuphi? Ngibona sengine company iyona le. Yes. Ezokwazi ukukhulisa especially these young artists. Okay. Ngizowachazela nokuthi awuvele nje uvuke nje usucharge o 20,000 usucharge o 15. Sonke saqala si charge o 200 rands o 500 1000 samuva sasafika kulabo 20. Yes. Ngiyibona sengikhulile, ngiyibona sengine entertainment area yami. Okay. Ezoba nama swimming pool. Okay. Ezoba neindawo zokwenza oma baby shower. Yes. Ezoba neindawo zokwenzela ama bachelor's party. Yes. Oma 21st. Yes, khona ngasekhaya. Khosi la ngasedumbe asinayo ulwandle. Kodwa ngizoba nje nendawo yami ezoba nama swimming pool ngabhukuthi ingane ezincane nabantu abadala ngiyibona sengirapha. Okay. Futhi angifuni nje oba nguthisha nje ngize ngiretire sengina 60. Ngifuna ukuretire nje ngina 54 ngingaze ngixoshwe. Yes. Yes. Usakwazi nokuyihambela. Ngihambele nje kahle. Okay. Mhlawumbe futhi singaphinde sikubuze nje oyemfo kancanana ukuthi mhlawumbe i-social media inamuphi umthelela mfethu kumarketeni ibrand yakho yayo uMC Qhudesi events? Angifuni uqamba manga khosi angithi mina Monday to Friday ngibuye ngisebenza. Yes. By the way futhi ke mina ke ngileke ngelendala engabatshela bona abantu nangasekhaya nabana ama business edumbe nginokuba advise. Yes. I-social media is so powerful. Yes. Especially uma abonje umculi nganothi abune BNB or TikTok whereby wenza ama video. Yes. Mina ngiphushwe yiyo ngizokwenza nje example uma mina ngiposte i-gig guide isuke ngasiyona manga. Yes. Lapho ingisizele ekutheni umuntu abone ukuthi hayibo lo bhuti lo okuqhudwesi angisheshe ngimbuke engathi usebhukwe kakhulu. Yes, yes. Abantu abaningi babheka kakhulu ama comments than ukuthi into ipostile iview abantu abangaki. Okay. Kimi ukuthi angacomment abantu ababili akusho lutho lokho. Kodwa umuntu ongifunayo uyongifonela. Yes. Yeah, kuyilokho nje. I-social media is so powerful. You share kuma groups, you share benga comment abantu uyithulele nje. Kodwa uma umuntu eseyidinga iservice yakho uyoqasha. Mina ke ngeke ngikwenza mangu MC engizokusho nje uma ungabe ethiwa ngiqashe wena uMr Makalela Mtshali ngisuke ngasasebenzeli wena. Okay. I-client lami ngilibuka elihleli phansi lapha lelilandela ngilibuka nje nangu umuntu ozongiqasha phansi ngisuke sengilwa naye. Yes. Kodwa nje ukuposta ungakuyiki kwanamhlanje lokho engikwenza khona lapha namhlanje I'm going to share it. Yes. Kahle kahle uchaza ukuthi you must do your best. Uma umuntu eqashile khona uzokwazi ukuthi uthole more and more clients. Yes, ngizokuchazela lokho nje njengamanje ukuthi ngize ngiqashwe eDanhauser ngene kanjani. Ngangu MC Fryhead. Yes. Now this is I'm trying to narrate. Yes. Ngangu MC Fryhead
ngabona uMM waseDan House. Yes. Unayo lapha khona Friday uNkosi. uMM waseDan House akushada uDeputy Mayor waseDan House. Yes. Wase emphekisa ngami. Uyaphekiseka futhi ngami kodwa mawuzongikhokhela. Okay. Wayese ephekisela uDeputy Mayor. Yes. Ngami. Yes. Kanti kulo mshado loyo kuzobe kukhona bani imeya yaseDan House. Yes. Imeya yaseDan House ayisingibona khona. Yes. Yasethi no, lo is the best MC. Ngiyam-adopt. Ngiyam-adopt. Ya lentwana le uqhudisi ngiyam-adopt la. So kubalekile ukuthi kuyiservice oyenzayo. Noma ngabe abantu uyabazi noma uthiwa abazi. You do your best. Yes. Thina saba uMC emakhaya uthola ukuthi imoto uyishiya la uwela ngenyawo uyoba uMC ngaphesheya. Thina siyaba uMC ufike ngo10 ukuzoqala uba uMC ngo4. Kodwa angeke kusho ukuthi kumuntu hayi sengiyadikila manje ngiyahamba mina umosha isikhathi sami. Yingakho ngihlezi ngibatshela uMC especially bemshado awuyenzi double booking. Kodwa ungalishili ikhala iclient lakho ngokuthi wena usujahe somewhere. Ngangaba uMC mina kana ngoba ngifike ngo10 ngaba uMC ngo6. Kwalokho futhi angaze ngikuposte ku Facebook ukuthi usibanibani nosibanibani wenza into enjena ngoba kwanaye kusuke kuneyinkinga. Umuntu ongiqashile wesifazane uyogana ekhaya baphilisa izulu bamusa lena. Kumina is my client. Angeke ngihlekise ngaye. Kuthiwa uphi uMC usevele wahamba. I don't do that. Yeah, ngisacela ubabheke lapha kwiMakhiwa TV mfokancanana ubatshelo MC ukuthi ucela ukuthi bangakhethi phela emasini kubantu uma bebaqashile onke ama client abawa-treat equally ngoba lelo client usuke limqashila leso sikhathi suke kuyilona umlungu wakhe. Yes. Engicela ukungidlulisa abo MC nje ama client uzothethe ngokufana. Kune client ngathi imali iqashile lithi emva komcimbi likubekela amaheni esawu2. Kune client elikuthandile liyayithanda neservice yakho but uthola ukuthi amandla nawo musukulithethisa. As long as likhokhele nje. Kune client futhi eliyothi liyawuthanda umsebenzi wakho licela ulehlisele kancane. Uma kuukuthi lokho angeke ukudle phaketheni lakho why ungakwenzi lokho? Why ungawul support? Kodwa ke bo MC kuma weekend amakhulu kakhulu asingayihlisi phela imali. Njengale weekend lena nje weekend enkulu le. Weekend enkulu asiyehlisa imali lapho September 24. Asiyehlisa imali lapho June 16 asiyehlisa imali. Kodwa phela uma uqashiwe nawe MC nawe DJ uqashe umakhene wakho. Usiyozuthi nawe upetrol u1000 awukahle mayithi. Kodwa uhlala la. Angisho ukuthi umenzele bahala kodwa ke phela asingabe sesiqinisa kakhulu bo MC nani bo DJ. Mfokancanana mhlambe nje sesigoqa indaba yethu mhlambe sacela usipho ukuthi utholakala kanjani lapha na inkundleni zokuxhumana mhlambe nabafisa ukukubhuka ukuthi bakuthola kanjani ukuthi bekwazi ukuthi mabenza imicimbi yabo bekwazi ukuthi ke beyiphathele wena as MC Qhudesi. Ngibonga kakhulu. Mina ku Facebook ngubonga Musa Maqhude Mathe. Ngicela ukuphinda ngubonga Musa Maqhude Mathe. Ungangi inboxa bese kuthi kuma calls na ku WhatsApp. Phela abaningi banokuthi unawo yini uVodacom. Abaye bethu unawo yini uCapitec transfer khona manje. Ku Vodacom ngo 072 7680 142 072 7680 Bengicela lokhu ke ukuthi uma unesifiso sokungiqasha ngingaze nami ngikubambelele nawe ungibambelele usho ukuthi ushadela kuphi nemembeso ngiyayiphatha ke khona ngamqala nge21st nokwaba umembeso washada kwaye anniversary kwaza kwaba u4 ngicela uma ungiqasha just udrop kube WhatsApp nje usho ukuthi ushadele endaweni ethile usho nedate ukuze mangiqashiwe ngizosho ukuthi no I'm so sorry I'm fully booked. Kodwa kwesisikhathi mangi fully booked umuntu uyangimtshela ukuthi ke hayi nanga omunye uMC ongamsebenzisa. Onampa khetha kulabo abathathu no wanginawo mona.
ukhona nje wase Friday MC okuthiwa MC Papas naye ngithanda ngimupha umsebenzi khona lapha eFriday so kuya ngumuntu ukuthi hayi athi I know right sengibhekela umalume ekhaya so kukanjalo nje uma ungiqasha usho ukuthi umhlaka bani nokuthi indawo ikuphi bese ngibheka ama kilometer mangicharge ngihlanganisa nama kilometer. Siyacabanga ukuthi ke ebalaleli beMakhiwa TV nizwe konke ngaye lapha no MC Qhudesi manifisa ukuthi nithintane naye ngagijima nekuze inkundla zokuxhumana enizowazi ukuthi nitholane naye kuzo naye Makhiwa TV izobe sinifakela ke lapha ku YouTube nikwazi ukuthi nibone yonke lenkulumo ade sikhuluma ngayo owakhona nje la lo mjito wakhona nje la iduze uma uqonda straight nje ngalomgwaqo esiku MS uqonda ngqo idume bathi kwagaya umuthi ngwasedume yes banokusha abantu lokho kodwa ke asazi ngake phela kodwa khona khona kuyasolisa ngiyizwe like lidume nje libalele ngikhumbula ke ilanga kuduma izulu edumbe uthi uma wami alolwandle ngithi noma nginomuzi lapha nolwandle eBhalithu so uqonda ukuthi wena lezulu liyoshaya ingane zami. Yes wasedumbe ukhulele khona edumbe kodwa njengamanje usezinze ngapha eBhalitho nawe Dumba omncinyana ukuthi omunye wethu khona nje la iduzane kuona idistrict iZululand sonke yethu yes umakhelwane wethu amanzi nje maswafuna sikhala sonke la cabanga umuntu ayithenga edolobheni lakhe elikhulu phela iFriday ngithi yabo idolobha lakhe elikhulu nganginokuza la ngoba phela ngikuthanda ukusuka nginokuza la mangize ngizothenga odikisi la sasisuka ngodikisi la sasiza kwa phela Manhattans yes siyabonga kakhulu mfethu kube intokozo enkulu ukuthi sibe nawe kwiMakhiwa TV siyabonga kakhulu mfethu nanokuyithoba nje wakho ukuthi masingimemeza usho ukuthi cha bafethu nginganibona ngoba ngikhona ngapha eFriday usandlule edumbe ngathi umcimbi oyophatha mfethu ngihamba ngenhlelo nangemfanelo kaNkuluNkulu nibe nephasika elihle makatholika amahle ikatholika elihle no antwami ukhonza khona ke lapho kumakatholika naye uganele kushuthi kwamathe banokatholika futhi into eyodwa ngiyacabanga ukuthi uma uyikatholika uyakwazi nokuya ngale uyabo okay yes siyabonga kakhulu sesi out umagalela ngoJesu lo abanye begalela ngonyama Sfiso somagalela kuyona iMakhiwa TV ngithi mina manje papayini ngiyathanda kakhulu I'm out.